So, bro, Errol, how have you been since the last time? Yeah, no, ngingaba right. And then ngathola ukuthi ama-messages lawa bengiwasho verbally. Ngiwathumela amanye azwakele yabona. Just to rehash for umuntu ongabonanga the previous conversation. Wena kahle kahle konje bokusho kini? Mina bangibophele armed robbery. Ngisemsebenzini. Yabona. Ngiboshwele armed robbery. Kuza abantu bazorobha laphayana. And then mabakungena bagijima omunye uyashuteka. Abanye bayabaleka. And then kwaba ukuthi no, ngithola ifone, hand it to the police. Bathi no, le phone lena eyakho. And ngibanikeza ifone on. Kunokuthi bathathe le phone. Kwenziwa ama-investigation. Kubonakala ukuthi uVar lo muntu lo bekakhuluma nalabantu before 15 minutes before this thing, or 20 minutes, or how many hours before this thing happened. Yabona? Then azange bayenze le thing. Bangathathwa kanjalo. Ngathathwa nalomunye bekayenzile, abanye babalekile khona umunye bekangene phansi kwemoto. Udubulekile la eminyango wegarage. Washona ya. Then kunomunye bekaphansi kwemoto. Lo khipha sekakhipha ama security yabona. Then tholakala kanjalo ngiboshwa naye lo muntu. Yabona. Then siswa eGalomene police station. Ngibopha ile scheme lesa Macintosh amabhunu. Masifika lapha yana siyatoshwa. Bavalela mina lapha yana bacala ngaye. Yabona yezwe abemisa. Yo. And then after that kuza mina. Yabona ngitry ukubatshela istory ukuthi no kwenzakale this and that bathi ya sebenza nabo labantu. Yabona. Obuya kuphi ngithi ekhaya kuseAlexander, but these people bawuya Alexander, so you have to know them, are your friends. Ngiboshwa kanjani ngagwetshwa. Nokuboshwa kwami nokugwetshwa yazi kube something ethi mhlamba asazongibiza yabona. This thing wabona angibelieve. Yabona. Ukuthi nemba ngingathola i-lawyer estate. Ne bangitholela umunye usisi bathi uDipuo wase-Alexander state lawyer. And then uDipuo ufuna ukuthi no ngivume ifoni. Uthi yami uthavuma ifoni. Ngithi ifoni ngivuma kanjani ukuthi yami into engasiyami. Yabona. And into yangizusubhlungu ukuthi le phone le i-on ilightile akusifoni engathi mhlambe i-blocked. Ukuthi ba-check ama-contact or bayisethu any network esebenziswa ile phone bawe-check. So mangigwetshwe kanjalo ngizitshela ukuthi hayi isazoyenza ngizama ukwenza ama-appeal, writing ama-lona njengale phepha leli ngiliphethe. Ngibhalela i-Justice and Constitution Development. Yabona? Ngifuna ama-transcript wale case ukuthi ngizokwazi ukwenza i-appeal. Yabona? But since ngibhala ngaze ngahlala ngaze ngaphuma azange ngiwathole lawo ma-transcript. Ngihlele for 7 years 6 months. Mara abantu ba propose ukuthola ama-transcript wabo ayabuya. Then mina ngizibuze ngithi why ezami zingabuyi. Yabona? Last ngibhalela yena lo mama lo Raswiswi MM Raswiswi. Ungireferele somewhere komunye ubaba la uThilizi Ramatikiti. Yabona? And then nalo baba lo Thilizi Ramatikiti manje ngibhalela naye. Next. Yabona? Ngikhumbula ngingaze ngabhalela noThuli Madonsela ngimbuza ukuthi nginenkinga so concerning case yami ngimdraftela yona wathi if bangamnikeza go ahead. Yabona? Angayibheka icase yami. Because a public protector by then. Ngizamile my brother ngizamile. Ngazama ngaze ngathola idraft ngaya le Stoffberg. Yabona? And then mawufika eStoffberg uthola ukuthi yes. Lapha yana kuwes ama conditions akhona wes ngokuthi most yabantu
abalaphana iboshwa akunama programs abawenzayo. Umuntu uyavuka nje ekseni naphumele ngaphandle ahlale phezulu kwebhakede or bahlale esitubhini laphayana, then kudlalwa amadayisi, organize crime, ama-gangsterism athakanayo laphakathi, yabona. And then ngibuze ngithole ukuthi labantu laba namaphoyisa, abaphathi bejele namaphoyisa, they are supporting this. No, indlela abenza imali ngayo, because abahata mabakwazi ukufaka insango bayinikeze isiboshwa siyithengise, yabona, siletha something, ngiyangithola, and then enye mhlambe yakhe, yabona. If abahata awazi imagine ukuthi labantu laba ama-gangsterism abahata bakwazi ukufaka abomesi and ama-top officials, labantu abakuma-captain la, wazi ukuthi bangiza so ngeke baze bangiseshe, yabona. Then afike nikezela abantu imimese, mele kugwazwe abantu abathize la, yabona. Kula sike sifoma khona into esibiza umphakathi, yabona, ukuthi no, madoda silana siboshiwe, we are willing to go outside ukuthi akunampilo yethu, yabona. So manje if singazivikeli kulabantu ngokuthi abahata bayabasupport, yabo, akunangendlela esizophila ngayo, then safoma umphakathi yabantu abangashaya umthetho against laba. So manje lezi esha umthetho azithi manje nime nge-13 sekumele ukuthi nikwazi? No, babheke inamba yalaba yethu, yabona ukuthi labantu laba baningi. Yabo. Babheke inamba kulabantu baningi. Ukuthi mawungakwazi umuntu bese kubamba sekudiscipline fail ngokuthi bazosivalela la ngenxa yakho sengasathuli ne-exercise. Uyangithola? Ejele is a 30 place, my brother. Ya kula ubona khona ukuthi uSatani uphila la. Cabanga i-head of section makakwazi ukushadisa amadoda. Abantu beza balwile bagwazana, hey umntwana wami, hey ungithathela umntana, uyabona into njalo. And then athi no, it's from today uyamshada, uyabona. Ike yangicasula too much ngokuthi ngiza lapha yana mina nyokokode officeini ngiphethe i-first lag i-request, yabona, letter sort of. Angisakhumbuli bengizo request ukufona for kwakunikeza 10 minutes angithi manje mele ngizoyicela ama minute ukuthi noma nginenkinga, so ngicela ukuthola 123 and then ngimanye ngene officeini ngifuna bazo approve this day le ngiza ngayo. Mangifika ngingena uthi captain lo kimi, hey wena kwena ma, ngiyamtshela ukuthi no mina ngusibani wani, ushapa mlawo. Ngithi no angishaya umthetho mina. No mina imela kwa kibuya ka batho ba mthetho la mona re buya ka batho ba shapa mlawo. Wayibona this thing entshware ya mpiri madoda, ene ntwe ngwatisa ngaholo ha batla in front of community, in front of public, ba batla o hlahisa ntho tse smart, wa bona sif batho ba iboshwa zila phayana for correct, for rehabilitation. Kungekho rehabilitation yakho, yabona. Lapha rehabilitation start with yourself if ufuna ukuchange, yabona. Istata ngawe. Bengifuna ukukhuluma the burning issue ye Stoffberg. Okay. Kuthe Stoffberg kuke washa laphayana. Kushe kanjani? What was the cause yokuthi kushe? Uyabona? So laphayana into enzakalayo bese engage ne management. Okay. Esingukutshela ngaba i-party ye CMC, yabona, i-community management committee, yabona, ukuthi ngizokwazi ukukhuluma kuseze ilona i-organization inyana ezokwazi ukukhulumela iboshwa, yabona,
ngokuthi bawunganamuntu ophumayo laphayana, even if i-date yakho indlulile you stay there. Ngoba Akuna CMC to start with. Abantu bebakhona amaphoyisa appointiwe be-CMC bebangazi next nge-CMC. Bothi mawuye ephoyiseni ulibuza ngecase yakho likhipha ifile ngeke lize lo explainele ukuthi kwenzakalani bathi uhamba nini wenza. Uyabona? Ngikhumbula omunye umfana bekakhona bathi uphuka, bambiza uphuka. Uphuka uthi kudala ngelama. Uze wavuka ngelinye ilanga wathi ngiyenza iwashini yami kusasa ngiyahamba. Uyabona? Wafika lapha eofisini wathi kudala ngelanga. Shone sentence yami idlulile. Then they fail ukum-explainela ukuthi kwenzakalani. Uyabona? Then sayifoma leyo salanda i-management bathi no maselect abantu yabona. Mhlambe from each cell. Yabona? From ama-cell ayi-12 11 and then sizokwazi uku-engage ne-management sikhulume ngenkinga ezikhona laphayana esizibonayo. Uyabona? That's where ngabhala nama loan ngabhala ama-minute yabona la ngithi nginawo ama-minute ne-memorandum. Yabona? Yeah, i-memorandum le nginayo yaka 2015 November 2022. Yabona? Lana izinto bezikhala ngazo bezikhala ngehospital. uthenze E-hospital bonokuya esibhedlele. Mawufika esibhedlele ugula bathi hayi udoctor akekho akunamuntu osebenzayo lapha. And then abantu bashona. Uyabona? And imagine those people balapha yana kuzosebenza. Uyabona? And then issue ye-kitchen. E-kitchen yazi kunabantu abagulayo angithi like phethwe abanabo ngathi HIV so yabona TB boma TB labantu laba illnesses. ya ama chronic labantu laba umthetho othi mele baphaka ibisa ngithele fresh uma ku breakfast but lapha yana bephaka sour milk. And then mawuthi uyabuza ukuthi sour milk ibuya kuphi bathi ama fridge amoshakele. And then incompetency of case management ile ngikhuluma ngayo. Yeah. Kula kuke kwayenzwa khona kuke kwaphuma distinct reclassification tool. Yokuthi abantu ababoshwe from 2004. Yabona? Mele baphume ngeshweni. Yabona mabase baseve mabase bahlalisa iminyaka engaka. Manje la i-management beyenzani? Bebayijika this reclassification tool ya 2008. Baziprintele yabo ye 2011. And then mabeza kuzokhulunywa beza nale. Kanti kuna umunye umfana besinayo kule committee le ukukhulumela ibosho. Unayo le ye 2008. And then sabizwa umunye ubaba bekuye umuntu bekamkhulu kwemajele bathi umkhonazi. Sabizwa ubaba umkhonazi. Ubaba umkhonazi weza bakhipha le reclassification tool yabo ye 2011. Yabona? Lo mfana lo bese naye wakhipha le ye ka 2008. Ekuyiyo umkhonazi wathi le 2011 angiyazi. Naye ngiyaziyo. Si group usitwele so ngaphandle wathi letha le. Ngokutshela ukuthi after sisicedile nomkhonazi lo mfana akazange alale le night lapha yana. Kwenzakala Bamshaya apply. shawa Amaphoyisa wejele baze bamthatha that night. Lo muntu lona unama treatment bekawaphuza naye. Akazange athathe ngisho even impahla zakhe washiya kanjalo. Then we ask ourselves ukuthi bamthumele phi uyephi kwenzakaleni. Uyabona? Then mawumamela bathi indoda lana kwenzeka iganda lezinkulu.
kunalabo khata bake bangena khona bavula bakhiphe inumber 1 yama 26 bamshaya ngaphandle bamshaya ngasekhoneni bamshaya mababona ukuthi lo muntu usekafile bamgwaza ngemese bambambisa yona yabona and then ku-family yakhe send message ukuthi hawu iboshwana dilwana gangsterism and then sikhulume nange-library laphayana akuna library next so laba abafundayo bafunda kanjani akunamuntu ofundayo prison yonke iprison yonke kuyagwazwanwa bawuzwa ngithi ku-promote isinye gangsterism from ngaphandle till phakathi Stopback zabuya strong and then mase sikhulume nabo labantu laba ne-maintenance laphayana amanzi ahlala avuza day and night akuna maintenance mawuthi ya report hayi nesikhalo sakhona wa and wazi ukuthi amanzi ayaraza every day avuzele ema-tilesini toilet and it's how many liters yamanzi ewastekayo angokutshela manga ungangena wonke amajele ubheke akunala kungavuzi khona yavuza amanzi and then that thing i-cost ilona ke mase sicedile nje ngize ngikufundele le memorandum yonke but ngizayichaza one day yabo yeah so lena ama-minute yabo labe sathenda khona yabo yeah nama dating now ukuthi simite date of the meeting was held on the 30/11/12 yabo as the area commissioner instructed that other issues need management. The area commissioner besimbizile. The first issue to attend was and then ngastate ekitchen yabo indaba zama refrigerator wati yabo and then nalesinkobe basinikeza iboshwa sibabophisiswa because ama piles isinkwa esingekho right for kudliwa abantu yabo yeah and then nama 2 types of vegetables from January to December, cabbage and pumpkin only yabo which is daily food yabo and might result malnutrition. No variety of vegetables, as the police stated. The inmate must serve with different types of vegetables. So this thing, my brother, izinto ezenzeka laphaya. So sithi angithi masikhulumela iboshwa bafuna feedback. Okay. Ubani ufuna feedback? Iboshwa zonke. Njengoba kuyibo bakhethile ukuthi yabo. So masisi feedback tholakala ukuthi amaphoyisa abantu basithagetile uthola abana yabo masisi feedback ukuthi nokuzwenzeka this and that esikhulumile letingayenziwa and then i-result ukuthi ijele ligcine selishiswa iboshwa zathukuthela too much mosha ijele bashisa ijele baphula le bekune shop phakathi lapha baphula ishop bathatha everything and then kwabizwa amalona kwabizwa amaphoyisa lawo emergency lawo bekipezi black but EST yabo nawafika ngodonisiswa imoto la basithatha 50 sithumela kwamanye amajele yabo but mase safole kanjalo kuze linye khata lapha kimi sifole iline ungathi uhamba sifuna yabo athi inhlawo yangibona athi nangu umunye manje ngiyabuza ukuthi umunye ngenzeni bathi no instigator ngani yabo ngashawa ngaze ngaphuka isandla yabo ngalelo langa ngihamba ngalo bazongihambisa ngalo ya ngashawa fail yabo ngalimali isandla ezinye iboshwa zona zashaywa o kuphela washaywa akwashawa mina ngiyubani mangikhumbula nomunye umfana ongathi na bamshaya bamlimaza ilihlo
yabo. Ngokuthi mina nginakhona sengishawe ngilimele kanjalo ngisizwa ukuthi baze bastop ukungishaya ukuthi ngiyenzeni yabo. Ngikhomba ile phoyisi elinye bathi uselobarezi wakhona la yabo. Shapho ngishawe kanjalo kula sithathwa khona thumelwe ePitori yabo, bangise eKhosi Mampuru. Then eKhosi Mampuru kunesibhedlela ngithi phakathi bangitreat but babone ukuthi no ndiwe ngilimele ngakhona kusinto into efunekanga ngifuna isibhedlela sangapha bangitransferele ngaphandle ngiloku ngathenda kunesibhedlela bathi Moimuti i-private hospital ePitori but bengibhala ama date each and everything yenzakala. Abona ukuthi isibhedlela ngathende nini e3 banyenze nini ngathende ngibhala everything. And then bathumela khona ubaba bakabamthumela lapha yana athubuye Stoffberg basibiza yabona. So seKhosi Mampuru. Yeah, basibiza. Lo baba lo uthi investigator uIndia uthi ubuya from eDurban. Uzo investigator lento yenzeke eKhosi Mampuru. Yabona. So by then ngine i-memorandum esengikhiphile njengoba nginayo le yabona. Ngisikhiphe ngoba bami lezi yabona. Then ngiyamtshela ngithi no nizokuthumela ngokunikeza i-address. Kwenza ukubona ubaba wami lapha yana. Yani uzothola namanye amapilisi. Yabona. Yowabanikeza kunesinye isiboshwa esafela khona libe bathi ngimkhumbula lo mfana baDodeni bani. Ngikhohle igama lakhe. Washona abantu. Ile amapilisi lawo. Amapilisi wana. Amapilisi angazi bengaphethwe yini bamnikeza amapilisi mara la ngaphandle eboxini abhalwe no to be taken angazi after how long yabo. And then ifamily yakhe yalomfana ayazi ukuthi lo mfana ushone kanjani. Yabo. Ubaba mi uphethe la amapilisi engimnike wona nale memorandum le yabona. Sayilanda kuthama lapho. Yeah. Ngiyamtshela no asifonele ubabami. Fonele ubabami nobabami ngithe baba nginomuntu osola uthi investigator. Ngicela kule memorandum ekukunike yona nalama box amapilisi umnike zona. Uthi ufuna ukuthatha ithombe nene uzokunikeza lezi zinto back. Then man you went to my father athatha lezo zinto azange asibuyise back. Yabo. So that thing ukubonisa ukuthi kune coverage ye something ukuthi siyakhavana. Ubani lo uyamkhumbula igama lakhe? uJoseph uthe uJoseph. Wabani? Zangibhala isibongo. Ngibhale Joseph investigator India umnyama wangipha nama phone number. Yazi idayari yami yona ikhona lapha nedayari. Yabona but asasebenza mfona bakho. azange sengiwafoneli. And then yaphela naphi investigation yakho nokuthi bekathi uinvestigator ini. Uinvestigator ukuthi kushe kanjani what's the cause yabona. So ngokuthi ngithumele i-memorandum bengithi ngokuthi ngithi wabamnika i-memorandum bengithi uzoyifunda this thing and then aza asho ba mhlamba at the end sizwe ukuthi kuthiwani yabona. But namhlanje azange abuye. Ngathi manje esibhedlela ngacela omunye ulona udoctor usithi akusakhumbula usister lo ngathenda lapha nesibhedlela ngimcela ngithe bengicela ama negative wami lawo ukubonisa ukuthi yabona ama negative e-X-ray ngibonisa ukuthi ngilimele kanjani ngibe nawo yabona wathi ube nawo for ini. Ngathi awami mase ngithi nginelungelo le-information yami. Wathi hayi never awatholi lawo yabona. That's why ngicabanga ukuthi ithi ngibhala ama date so that if ngathola mhlambe amandla from ngaphandle then I know ukuthi lezi zinto lezi so ngazilandelela ngama date as ubufakazi yabona. So baya protectana kakhulu bakhava rapelana. So that's why ngithi kula majele afana nalapha yana la abantu bakhona akunabantu abafundayo
uyabona, akunamsebenzi wezandla, uyabona, gangsterism. And mawuthi uyabheka le gangsterism, abantu ngabe bagoqula impilo zalabantu ibe abayenza abayihlohlelayo ukuthi no mayenzeke iqhubeke phambili, yabona. Then uzibuze ukuthi bathola ini out of that. If abantu bayagwazana bayashona kwenza into ezwe bathola ini, ngokuthi mawungathi uyamamelisa kule nto zama gangsterism kusebenzwa ngegazi, kula ubona khona ukuthi uSatani lo. So lapha eStockbek imaphi lamagenge biwala kakhulu? Bekula ama 28, yabona, ama 26 nama rough 3 wakhona. Ama rough 3 angikhumbuli, but what I know ukuthi bebabaleka ama rough 3 lapha. Yeah, khona it's very hectic my brother. Hectic yani into ezisubuhlungu ukuthi isikhathi siyamosheka. Yabona? Siyamosheka la bekumele ngabe mawuphuma une something umsebenzi wezandla owaziyo. Yabona? Cabanga wenza life sentence. Mawuvuka uhlala phezulu kwebhakedo wathamela ilanga bemamazolo nidlala ama dice. I-correctional leyo. And then niyagwazana nilwela abafana. Awumachuzu banishadisa. Amawala. Head of prison, head of section. Banishadisa ukuthi shada ngwana yabona entertain izinto eziswena ubaba umuzi, ubaba omkhulu unomuzi unabantwana. Then uzibuza ukuthi uphela yiphi impilo. Abawagwazi ke wona lamawala. Bayabagwaza ngithi nawo lamawala lawa ama gangsters. Ama member ama member. Kuyaziwa nje. Kuyaziwa. Ama member. That's why ubona iwada lakhona ukungena eseleni liyazi ukuthi lize kubo bani. Yabona? Bafike bahlale la bamenzele ikofi, phuza ikofi. Yabo. Hlala newasha. Yeah. Ahlale eseleni. Baxoxela nini ubone seka shiftile. Nini sathi ni sentambama maybe yazi ukuthi usipana na shift umbona seka sifestirini. Nisiwele. Uyabona ufaka something lapha. Awazi nokuthi lento ayifaka yini. Bheki lakho. Melo bheki ticket lakho ara wasimanga ukuthi ulandelela kibo zokwazwa. Ngoba ukhuluma ukuthi lamaphoyisa lawa manje anokuba part of amagenge. Do they also participate in lento lezo ukuthi kusodomizwe abanye ama prisoners la? Yeah. Hey my brother. Angisakhumbula ukuthi kula ePitori. Ya kula ePitori. Isiboshwa singafuni ukuvalelwa sithi sifuna umntana waso. Ngifuna umntanami angingeni la. Ningawulanda lo mntana nimlethela ngcono ningibulale. And then mayithi umntwana wakhe ushuthini. Usho ufuna umfana wakhe. Yabona? Ufuna umfana wakhe. And then amaphoyisa mawuthi uyabheka ngaleso sikhathi lijahele ukuthi imele ngivale ngichayise. Lo muntu lona ngengimshiye la ngaphandle. Yabona? Liyaya kwenye section liyolanda lo yamuntu lizomvalela nalo muntu. Lihambe. So by promoter the thing, by promoter kakhulu. By promoter my brother. That's why mina ngisho ngithi rehabilitation start with yourself. Uthi wena uyatshintsha. Wena ukho kunezinto. Yabona? Uwile ukuphila impilo esharp, yabona? Mara khona laba bathi hayi. Mina la hayi kusekhaya. Uyabona? Lakuthengisa iphoyisa. Lokuthengisa kula bafana ukuthi lo muntu lo bheka ama brother unokuthola umuntu isiboshwa sithi sionisele. Kanje? Like etrialini. Yeah, uyafika uthola kuneziboshwa ezi2 bathi izoziphethisela. Kusho ukuthi nina nonke nifikayo nifikela kule ziboshwa lezi. Yiba bazonikeza ingubo, yiba bazokunikeza isponge sokulala.
yabo. And I don't think ukuthi uzothola ingubo eclean. Tamthi unothola ingubo ukuthi imesiwe le ngubo leni ingcolile. Ngokuthi awuna something ozophana ngayo. Awuna choice. Yabo. Either uzolala uhleli so or uzenza iplan ukuthi le ngubo le yanolala kanjani ngayo. Yabo and mawuthi yabheka iyaluma inimbongulo ina. Ziwasho bani ngubo lezi? Aziwasho lezi ngubo. Thole baziphayile ezingaka ekhonini. Lezi ngubo lezi neyipontshi zakhona. Ubona kanjani yakho? Awuna yakho. Oye? Awuna yakho mawufika nje bathinto. La ingubo.